mama sobona bayifaka amazemana isandle kwakona. Sanibonani. Bathandi bomculo kaMaskandi. Chaos nani chaosikazi. Kwaphinde kwasuka lokho. Nango u-30 July kwimpucuzeko. Ngisaphinda. Ngisatha ziphelele zonke zami. Ake niphinde nenze le yanto enayenza niyenze sibedekile. Ngizobe ngikhona. Nami ngomunye sezimenywa ezibalekile kulo wamuzi waseMabhidi. Ayikhale abantu ababo. Yazi ukuthini ke ngiyogijima ngenqina lapha ya. Ukuphela ke kodwa izinga lami lithe ukunyuka. Ngicela zonke zami ziphelele ngobuningi bazo ngoba hayi ngikufihle ukuthi cha ngomunye nje weinkunzi okufanele zibonakala. So makhaya sami asiphelele. Uyazifuna umcinela 30 July zonke zami ngobe ngihamba nazo phansi. Niyazi nani ukuthi vele ngiyatholakala into eziserious. Kule game izinga lithe ukuthi awufika ubuku wena ozongitshela ukuthi kwenzakaleni. Angibona u7 phezulu, angibona u7 phezulu, angibona u7 phezulu. Ngiyoshaya ezinye insizwa lapha ya. Nina boMaskandi, layelani la. Liyezi Mbenanyawo, i-on game bafana. Angisayizeki yaseThekwini maqhamuka zisimino uBahubhe. Thina viva. Ngiyeza lapho. Zizokhala, angizili kuzodlala wena ngane ke. Zizokhala nje. Amen.